Ingoma kaMenzi Mabizela ethi Ngeke Ungiphathe ifana ne-national anthem ngoba idlalwa izwe lonke ngapha nangapha. Le ngoma iphuma ngonyaka 2022 okuwunyaka owedlule, njengamanje 2023 kodwa njengamanje indlela eculwa ngayo ngathi iphume ngawo lo nyaka. Kujwayelekile ukuthi ingoma uma kuwukuthi iphuma ngonyaka owedlule sekungomunye unyaka bese iyaphupha kodwa yona isamile futhi isadayisa kahle. Anithasela amadoda enu wona yathanda yini Israyeli Njengobelana lo Ubezophuza noba Njengobelana lo. Ubisi.